Bhinqa bawona uBrentwood. Ezilikhona ibhinqa kodwa lingaqoki njengebhinqa. Ubhinqa nje abuchazwa inle bungaphakathi ngumuntu. Nani niyo nje amabhinqa ukuthi anizazi. Amabhinqa nobuntu, amabhinqa ayathandana. Mina ngilona ibhinqa. Ngiyinsizwa. Indoda kayibhinqa, indoda iyavunula. Umuntu obhinqayo, umuntu wesifazane. Imvunulo yabhinqa ayiqoqo. Umusic kamaskandi. Waqhamuka amajongo ahlale khona bekufakwa phela intombi zeni seyibhinqa. Ngokuqala nqa eSouth Africa owaphumela ebala ngobhinqa oyilesbian. Futhi abanazo zingamabhinqa zingamanyala. Izinto ezinjengalezo ezenza ukuthi mina ngigcine sengibe umongameli wamabhinqa. Siyakhala manje. Mabhinqa, amabhinqakazi. Siyakhala manje. Ukhathi demuhle ngoba kagcobe i10 zakho ukhetha amabala ukhanda liyaxega njengelentethe usigawulise emthembukhulu emncane yayiwena. Igama lami nguNkosikhona uVusumuzi wabandabandaba ngizalwa intombi yakwaNxumalo. Ngizalelwe endaweni yaseNyalazi eMtubatuba kwaMalume. Uphakela umthakathi insizwe ezalwa neyintombi eziningi omama babe u5. Owami umama ongokugcina komama bo5 okusho ukuthi unumber 5. Kwaba buhlungu ukuhamba kababa empilweni yami kakhulu kodwa into engasala nayo indlela ubaba engifundisa ngayo. So ke kuze kube namhlanje impilo engiphilayo impilo engayifundiswa ubaba. Angithengeki ayikho imali eningana nobudoda bami. Noma ulithola uthando kulaba ababesikhulisa njengobabekazi wami owayegane kwamina kodwa kwakuba uthando lwesibili. Aluleli ilizwe lama-Facebook. Empilweni yami nginey'ngane namakhosikazi. Umfazi ufuneka azi ukuthi nje emhlabeni indoda nguwe. Ngathi uyayisaba le nto. Daki usisi wami lo. Abafana bami bawu8. Inenqwaba yey'ngane ezingakazalwa ofuna ngikufuze. Ibalama yena bonke lo omdala uMabutho. Amantombazana awu7 21 muqeda evarsity ngithengile. Endala ile ekhona la ekhaya elama yena umfana ngoba kufike kube uye uMabutho bese kuba intombazana uSimanga bese ke kulandela nabanye. Into engigqugquzelayo ukuthi ngivuke zonke izinsuku okokuqala uNkulunkulu okwesibili uthando lwezwe. Umfana wesithelo, umfana we-KKK, bathi umfana we-AI. Isixhumachumane kuthiwa siyachuma kodwa sichumeka ichumakalela. Isilimo esenza u20K ngosuku. Hawu ntombi zamahalela kodwa hayi ngoba zimahalela zihalela imali. Igama lami nguPro, bamiza inkosi yazo, abanye bathi inkosi eyitabane. Ngizalwe ePushepstini, ezingolweni kwaHloma endlini esigodi. Insizwa nensizwa iba negama layo lobunsizwa. Bangibize ngenkosi eyitabane ngizange sengiziphele lo gama ngaliphiwa khona kwi-social media ku-TikTok. Ibhizinisi engikulo i-property. Ngemali ke bengiyithola yama-tenant e-KZN iyona engenza ukuthi ngikwazi ukwenza i-franchise. I-franchise ongena kuphi kulikwa. Mina ngikhule ngilusa. Abafana bakithi mawuthi makuliwa apha emfuleni kulusiwe bebeshawa kakhulu abanye abafana bangaphesheya. Ngafike ngama ngingedwa ngiyintombazane. Ngabagenqa phansi bonke.
bonke ngenduku. Ubhinqa-ke ngize ngingene kubona uyishaya leza insizwa nokuhamba ingoma ngoba kuthiwa kuhleliwe nje bese ngivele ngivuma ingoma nje but bengesiyo umuntu ocula umaskandi ubhinqa bengaphakathi kimi. Ngiyintombazane ezishintsha ubulili ezoba indoda ngokusho ukuthi-ke sekuyi-trans man. Njengoba ngitransition nje itotolozi likhona. Wena awusoze waba namasente, awusoze waba netotolozi kanjani bafethu ngoba phela masinemali yonke lento iyenzeka nje. Danko musani lokhu nithi uzikwenzakale nami ngiyabona. Ngina 9 years ngisemshadweni. Kodwa-ke akaze kungahlukana. Njengamanje ngikwi-relationship nomunye umuntu kodwa unkosikazi usasekhona. Ingane yebo nginayo. Ingane ngayithola emntwini ebengibambisene naye before through i-IVF. Papa? Nkanyezi. Udokotela wangi-advise ukuthi I must freeze my eggs before ngitransition. So ngathatha iqanda lami ngalifaka kumuntu ebengithandana naye. So abese eyangimithela. Njengomuntu oyibhinqa okholela kakhulu esiZulwini, ngiyafisa ukuthi nami la emhlabeni mangihamba ngishiya igazi lami. Nami ngifuna ukuthi ngibe nengane ethi mina ezalwa elami iqanda. Ngendlela bengiyiqhenya ngayo social media ingezo nokuba clean kwami nokuqonda ngqo ethilini-ke. Iy'nsizwa zale kaZulu hlele ikhala ngokuthi sidlala ngoBrentwood bazo. Kodwa mina uBrentwood wasesitolo phela. So bayathanda ukukhulumela ubudu wabo nje umuntu aze akuthuke ayathuka amaZulu njengaye nje ubaba uNgezi. Hayi ngingasho ukuthi ngokuqala nqa eSouth Africa owaphumela ebala ngobhinqa oyilesbian ngumfana wekheke. Igama lami nguphelelani Lawulani Zamani Ngwabiyela. Shuthi-ke abangazi abantu bangazi ngoquality. Ngumculi wamaskandi kodwa ngokukhula ngakhulela ekhaya komama lapha noLundu kwaMcineka. Ngumuntu onenhliziyo mhlambe ebuye isheshe iphele futhi ngiyashesha ukubeka umuntu isandla. Quality. So shuthi akekho umuntu engamsabisa ngalokho kodwa nje ngoquality nje umfana wasemakhaya cishe ngathi ngifana nawo bonke abafana abazothile basemakhaya mawusuke wahlala nami. Ngenhlahla ngaba nenhlahla ukuthi isikole ngesiqede. Cishe abantu abanye ngendlela engibehavior ngayo abantu bake bebuka ngathi uquality esikoleni akaze eqede. Ngazama ukuthola amatoha ngaze ngemisebenzi umlungu ngenhlahla. Mhlawumbe into ongayicounter mina ngami cishe sizingange ngababo wakho kini nginazo izinto mina. So akekho umuntu umnone right ukuthi ngangibiza ngowena. Ngumuntu nje wabantu. Room lo ngubambela ngesandla bese kuba iroof le. Kahle kaqinisweni ngukhulubusi ngiyabonga. Impilo yami ayifihlekile kakhulu. Mhlawumbe ngizothi kumbalwa ngami. Nginabatwana abathathu. Engicabanga ngoba bekhona nje ngumzali kubona ukubethwa kuyangami. Ngabe mhlambe sengiganile. Asafuna ukuganwa. Iganwa makatami. Abantu abaningi bayangazi mina njengoquality ngomsonke wamabhinqa. Ngisawulawula ngapha esantini ngolawulani. Wavala santhi wathi sengenile ingilosi umntwana lawulani ilembe amanye amalebe ukhaleka. Mina bengiqoka nje impahla ngokuyithenga ngokuyithanda. Ngagcina sengiba nama-shop engisebenzisana nawo for ukuba i-ambassador. Into bengiqoka kube uBrentwood. Ngathi-ke mhlambe i-background noma indawo esisuka kuyona emakhaya. Indlela yokugqoka thina besibona i-professionalism mawugqoka usimuntu ohloniphekile mawugqoka nje. Masosigqokile siyayimisela kuleyo nto leyo. Abantu abathanda ifashion kukancane ukuthi ungangangathi. Yeah. Hey. Yes, good. Nomshanami sila eMagubane Resi isite yami le engenza kuyona i-student accommodation ngizomkhombisa ukuthi nako la kumele abe umastende khona. Yabo futhi uyahlanganisa. Hayi, kuyahlanganisa.
sayimesanyana kodwa kayi. Yinhle. Hayi. Siqede umakhelwane lami. Uyabona sayi i-design engasimali. Oh pende. La ngoba kusakhiwa nje. Ish. Hey. Okay. Kuyasetshenzwa. Ya isifuda. Akusabhizi. Ubhizi kodwa ngiyasibona isilungu la ngaphakathi zami. Hayi isilungu. Oyikhishi lo nje le. Bahlala idane babona iTV. Okay. Kuyasetshenzwa nayabona nje singabuka nala uzobona. Ya. Yabo. Okay. Singili i-bathroom. Bahlala bawu-2 study desk lesiya. Le lokushini KZN vele zikhona izindlu ezima-student accommodation for coastal students lapha eMlazi kaV. Yilapho la engaqala khona ukuthi ngibe nama-student accommodation. Kanti when it comes to i-property kulula kakhulu ngoba ufa kanye then sekuyi-investment yangunaphakade. So ngingasho ukuthi lona business eli-safe kakhulu awukwazi ukubona kakhulu futhi i-profit kulona. Hayi kodwa fanele isukele labo manje. Sihambile isikhathi. Hayi shonile ilanga manje. Shonile hayi khona la uzohlala khona la. Uwe ushaya umthetho. Umuntu uzoshintsha be-yellow bone-ke la uzobonakala ukuthi hayi. Esigeza ngamanzi ahloliwe zalwa. Usuka le eDurban so ngangimthathile ukuthi hayi cha awuzuze uhlala lami la eGoli uba ma-stand nje ugade nazo ingane ibhizinisi kumele liwele kube isizukulwane singenele kwesinye isizukulwane. So uyena umuntu engimthembayo ukuthi angahendlisha kahle uzohlala kahle ney'ngane. Hawu. Abo. Kahle sohlala kahle sonke ngoba nami ngikhona. Hayi. Ngiyayithokozela indawo le. Ngiyayithokozela. Soyika ukuphuza utshwala-ke noma ungaqondile. Ngiyamthemba ngoba uqala ukuba sebhizinisini la eGoli ngangivele ngilande yena uyena obephethe kuyilikhwa. Unfortunately-ke kabe sekufika usuku olubi kakhulu. Mzukwane sibanjwe inkunzi bangena badubula ubhuti wami omdala. Ila engaye kakhona ukufokhasa kwintweni enelikhwa ulapho futhi noLindo ahamba khona waphelelwa khona umsebenzi wawuhlala emakhaya. Njengoba futhi sengibuya futhi okwesibili ngithi akabuye. Le nto yabhuti wami ayizange zingiphathe kahle, akuzange ngizokube kuhle. Angifaka i-depression enkulu ngoba ngawa kakhulu nebhizinisi akuphoqeleli ukuthi kwavale. It was not just one but iGoli bemaningi kakhulu amalikhwa. Umshana-ke uyena-ke ube-manager kuwo wonke. So bengibone kungcono ukuthi ngiphinde ngibuyise yena ngoba uyena vele ubephethe izimali nayo yonke leyo nto futhi bekubhalansa. Ayikho imali akayithatha ayifake esokisini. Hayi yinhle indawo zami. Ngijabule mina. Phakathi esilungwini inside. Sakuhlwele bafayo. Yabanda lana iyazile ngeke. Ayizwe ngaguduli la. Ayisekile angisahambi nje lapha ebhuqweni bangaze bacela bathela isicathulo sami sa-4,000. Sothelike khavela le nodwa nomalwane. La induku edlulisa ushaya le shibe gabe ngishaya. Yabo. Ngithi yabo. Yeah, so it's all about timing and quickness. Mangadla phansi, gadla phezulu. Mangadla phezulu, gadla phansi. Yeah, iyona le. Wasempim. Yeah, wena ufuna ngikushaya impela le. Ngithola ithuba ke namhlanje lokuthi ngihlale neinsizwa kamkhulu abafana bami ngibazalayo. Ngithi ukuba qeqesha kancane ngibakhombisa ukuthi izinto ezithile nezithile zenziwa kanjani njengakho ukuthi singcweke ngibafundise ukuthi kuvikwa kanjani induku ikhishwa kanjani. Buka induku ngqo ube nenkani ngaphakathi kuwena ukuthi ngeke ngishawe lo mfana ngeke ngixoxe lo mfana. That's why ngelinye ilanga ngizomela izwe uyezwa ubuke induku ukuthi ibheke ephi uvike yona.
Lezi insizwa enginazo namhlanje lo umdala uMabutho umbonge ngametha leli gama lethu umbonge ngilisusela egameni elithi umbonge uJehova mphefumulo wami ngoba insizwa engayicela uNkulunkulu le ukuthi ngicela ingane yami yokuqala izalwe ngosuku engizalwa ngalo nangempela yazalwa ngosuku engizalwa ngalo. So ke bese kuthi lona omncane uNsika yamaphephethe ingane ngayetha ngomama wayo. Uyarobha ungivimba ke ha ukufanele amehlo ke ha. Hayi ngicabanga ukuthi leyo kodwa into ebalekile madoda into enkulu ebalekile ngendaba yokufunda ukulwa indaba yokuthi kufanele ukwazi ukuyivikela. Imqoka kakhulu indaba yokwazi ukuyivikela. Uma ufunda ukuyivikela uzokwazi ukuvikela udadewenu. Uma usuzela ingane yomfana uma ufundiswe kahle isiZulu uyazi ukuthi ingane ayifundi kuphela ngento oyitshela yona kodwa ifunda nangokuthi ibuke ibone kwenziwa bese iyenza nayo. Umuntu mangabe edelela lapha esangweni umbona ukuthi uyadelela ukwazi ukufunda induku ukufunda iskill sokudlala induku akusise sokuthi uphuma nenduku yomshaya kodwa esokuthi uthola ithuba lokumfundisa ukuthi hayi wendoda ekhaya kwenziwa kanje. Ibona ukufanele befunda amasiko ibona bafanele befunda imikhuba yala ekhaya bese bancane ukuze uma ngabe ingane kwenzeka noma yini kuwe njengomzali ingane uthola ukuthi at the age of 10 sekukhona into iyazi ukuthi umkhulu wayo ubani. Nina ninenhlanhla yikho ngimqala libancane kakhulu ukuthi nginifundise izinto ngoba nami ubaba wahamba kuna 12 kodwa ngase ngizazi izinto eziningi. Ubaba wahamba kuna 12 kodwa kuze kube namhlanje ngiphila ngeimfundiso zakhe nanokuthi ke waye ewathanda kakhulu amakhosi kuyinto yakwandabandaba ukuthanda amakhosi. Ungangibona sometimes ngithetha ungibona nginithethisa iyona ndlela ubaba kufanele enze ngayo. Kumqoka ukuhlonipha futhi kufanele nazi ukuthi uma ukhuluma nami niyaqala nje ukwenza lokho. Uma ukhuluma nami awumi nje uthi akwenziwa la ekhaya. Axolisa kathi. Akwenziwa nje la ekhaya. So ke ingane ayikwazi mayikhuluma noyise ukuma ethi impo ukugoba kukhulisa izinga lokulalela nokuthi inhlonipho igcineke phakathi kababa nengane. So ke umthetho wala ekhaya nje abantu babone konke lokho engikushoyo kuhambelana nezinto nani enizothi mase niqhubeka nesibongo sakini sengigugile mina noma ngingaseke emhlabeni kube ukuthi niyazi ukuthi kuthiwani bandabandaba amakhulunywa nengane kukhulunywa kanjani la. Mina ngethembekile emakhosini nani kuzofuneka nethembeke emakhosini. Isiko liyisiqu lento okuthiwa i-identity konke kokunye kufundeka kalula umuntu mangabe ezazeni ukuthi uyini. Khamba kanjani esikoleni nje? Nambala. Nambala. Uzophasa? Ngizophasa. Bayakuphasisa noma uyaphasa? Ngiyaphasa. Unsika ingane nje enolaka kakhulu ingane eqinile esheshayo ukufunda izinto zasekhaya uyabedlula abafowabo abadala. Manje niphatheka kanjani njengoba ngihlale ngingekho nje? Hayi kumnandi. Ngomnandi. Sokuze kwaphela netsembo ubaba uyokabuya ahlale nje isikhathi eside. Yeah. Umbonge wathatha kakhulu inhliziyo yami unomoya omuhle kakhulu uyabathanda abantu uyayithanda ingane zakwabo uthambile enhlizweni kakhulu. Nonke navula amehlo nginiphethe ngezandla ayikho ingane yami mina ekhuliswa umunye umuntu nonke nikhuliswa yimina. So kodwa ke izwe liyadinga phela ukuthi sisukume singemadoda empeleni sekuzofanele nijoyine nani manje ngoba senikhulile. Isikhathi esincane mina ngisitholayo sokuba nezingane zami ngisho ngabe usuku olulodwa kubona kuyafana nenyanga ngoba bayazi ukuthi ngiba nesikhathi sabo kakhulu. Impilo elikhulu bafana bami fanele nazi fanele nikhulu niba amadoda. Yeah. Ngiyabonga maphephethe. Asambeni. Lo kuthiwa kafundi. Masiphuma siyahlela ukuthi kumele sibukeke kanjani namhlanje because alishoni ilanga singaze sishuthi silele sikanti siyo nje thina. So namhlanje sisemandleni la istudio sikaMandla ngamba nama-door 2 uGodide noNjabulo. Mana khole yebo. Sawubona wezinqanda mathe sam uyivale kamnandi. Edos okay. Le ushaya ka3 ayithatha uMendlozi. Sawubona wezinqanda mathe sam. Khule nguthando uMaskandi ngaculela nje ukuthi
lento ibisegazini mina ngiyifisa ukuyenza. Ngijwayele ukuvela kakhulu kuma-video uma ngihleli negenge ngigida. Zike zingisho into zami ngithi zilagqoma lagqongoza ikhwadi mathi magqama ngohlonto angabe befile enkambeni. Uhlabeka isintomeni esokelile angeze ngiyiqede nenkosi ayiqede okwela ukuthi ngizalwa inkosi masiyabonga. Sawona weqhumqhum. Sawo. Asiqale kabusha futhi. Lo qhumqhum lami. Sifihlelana umuntu mayebheda uyabheda maye right right uphatheke kabi sesajwayelana kakhulu bafana bakithi. Wequality. Asuqinisa abantu bafuna ukudla kwendlebe wendoda. Bhuti omdala. Wagcina ngo-2022 nithatha niculela indlela sesiculela yona impela-ke manje. Umsebenzi wami lo we-7 engiwukhipha cause ngiqala ungena estudio ngo-2022 njengo-2026 manje ngicathi kuzoba umsebenzi wami we-7 lo cause unyaka nonyaka hlezi nginama-project awu-2 isikhathi esiningi. Iy'nhlelo zakho thini? Into esisela ukufaka ama-feature phela. Cha wona siyawuthemba manje somsebenzi ukuthi uzobuya ngamandla ngoba phela inkonzo yethu isigqozile la ko 4 views. Meleni. Ngobe ama-album awu-7 njamile. Umuhle Khuzwayo wakwamuzwa wenza i-feature. Mina bengiphilisa Muhle Khuzwayo. Bengingatshelwa mina. Kodwa kulokhu edela ama-feature ngenxa yokuthi umsebenzi sifuna ukuthi usabalale ebantwini kakhulu and because le ukuthi usebenze wedwa cishe isiphazamisile. Bengivele ngiphela umdlandla ukufola omunye umfana lento yokuthi ulandelela umuntu engathi uzohluleka ukuzenzela uwedwa ngavele ngadecide ukuthi hayi angizenze umsebenzi wami ngingedwa angikwazi ukulandelela abantu kakhulu ngemuva yabo. So thile size ngikwazi ukuba nobudlelwane nabantu abaningi bomaskandi sengiyakwazi manje ukuthi ngimtshela umuntu ngelangela ukuthi ngiyakudinga isithunyana singazosebenzisana. Manje i-listening session ithini into zakhona uzoyenza nawe inini? Mesenze listening session kodwa. Yeah, asiyenze lo uzokhumbula mase kubhedini. Sibiza abaculi ilaba engisondelene nabo engijwayelene nabo bese kuba ilaba abakwi-album abafeature yabo. Ngibone ngathi izoselekelela thina i-listening session ekutheni ngayibona ibasebenzela abafowethu abanye baseduze nami nginethemba ukuthi izongisebenzela ngenxa yokuthi ngibone uthola imibono eminingi ehlukene nama-strategies zokuphusha umsebenzi wakho. Hayi madoda asibalekeni angikhathele madoda. Awudlali ngoba sibaleke. Embane lo. Ngicabanga nje ukubona umsebenzi esizowenza sobeka izandla kaNkosi abantu ngimbuke ngamethemba ngezizathu ukuthi sengiyabona ama-event akhe ngawahamba futhi ama-birthday party akhe uma celebrate ngabona i-professional uyakwazi ukuhlela into yakho yena ungakwazi ukungenzela lento ibesezingeni. Sobe singakafiki. Sifuna wonke umuntu aqonde ukuthi kungezwe silungisizwe. Mina akekho umuntu angayethu onento enginazo mina. Uthatha nini unkosikazi? Athi ngifuna wena. Kodwa nje umakoti siyamdinga. Hayi angifuni untombi yamanga ngakuthanda.